sanibonani. Okay, njengoba sengichazile lapha ekuqaleni, PSSD N3 and N4 nayi-drawing esizoyenza like the example. Okay, skills sinikeze u-1 is to 2, kusho ukuthi yonke into esinayo soyidivide ngo-2. 140 divided by 2, 70. 50 divided by 2, 25. 120 divided by 2, 50. 28 divided by 2, 14, kanjalo kanjalo. Yabo. Okay, sesiyaqala ngalo line lo. Funa siyibone kahle. So singiqalile 70. Then sekumele sikale 25 okhuphukayo, 25 Samuela. Ngidobula yena okhuphukayo kanje. Ngapha ngidobula yena okhuphukayo. So qamisa kahle, sesiqamisa cause usinika inkinga ukuqamisa eli. Okay, yeah. Siyabona. Ngizama ukuphuthuma because mayisiyinde yazi kuba nzinyana uyi-upload. Okay, sithole wafika ka-70 ukuze sothola center line yethu. 70 divided by 2 is 35. Okay, ebese sifake center line la. Yabonakala ngithi? Hayi, yabonakala. Right. Then step esilandelayo ufuna ukuthola, okay, kusuka la uze la sinikeziwe, kusuka la uze la kushuthi ku-60. Okay, asikalo 60 nangu 60 ebese ngidobula yini nje just matata. Ebese ngidobula yini horizontal mangifika lapha la ngibe khona 61 ubonwa yimina kuphela. Siyabona ngithi. Okay, then sase saba nokusuka la i-center yethu size la u-8. 80 divided by 2 sathola 40. Okay, kushuthi 40 okwenzeka ngapha nangapha kuzokwenzeka sino 40 la nangapha sino 40. Okay, then saba ne center line ekhuphukayo kanje la, sayibona le. Chapter school yamakhono. Okay, kuyabonakala ngithi. Okay, then ukulandelayo join manje lama line kusuka la ngize la, nginawo lo line, nginalo le point okwami ukuthi ngiwajoyine as ama center line. Futhi ngizoba nento ekanje manje. Kusabonakala nangapha futhi ngiwajoyina. Okay, sengiwajoyinile as ama center line. Into yethi isabonakala ngithi. Iyabonakala futhi ukuthi ibhekephi. Ngicabanga kanjalo ukuthi iyabonakala. Okay, then kusuka la ngize la ngatshela ukuthi kubani diameter 60 kushuthi u-30 senze scale ku-1 is to 2. Futhi soba no 15. Okay, nangapha ngibe no 15. Alright, i-center line yethu leyo ngizoqala siqhubekise le shona le, cause iyona ezosikhombisa ukuthi kahle kahle ikhona lesiyenzayo. Okay, kuyabonakala ngiyacabanga. Then emva kwalokho ngizoba noline osuka la uyondlula la ngibe khona point lami lapha. Point lami elikhandwe yilobani, yilo 30 lo.
ngaba no-15 uza la, no-15 uza la, 15, 15. So line one sizosuka la uyondlula kulelo point, kuyabonakala, uphinde usuke kuphi, uphinde usuke la uyondlula kule point leli, usuke la ekugcineni uyondlula kule point, bahlangana, ngaba nekhoni kanje. Nangapha futhi ngenze engikwenzile, uzosuka la uyondlula kule point lami engilibekile, nangapha usuke la uyondlula kwi-point lami engilibekile la. Okay, iyabonakala manje. Sesinento ekanje, sesiyayibona kancane inqubekela phambili, kodwa-ke khona kuzo-eraswa endleleni yethu. Okay, lo wakhuphuka ngo-28 shoot 14, ngizoba ne-30. Okay, 14 ya ngiyenza ube short man kakhulu. Okay, kusabonakala ngithi funa sigqamise-ke manje okubalulekile njengamanje. Okay, sesiqhamusa okubalulekile, angisebenzise le ukuze ngizobona kahle, ngoba le enye yenza ngendlela yayo nayo. Sesibuka nakudrawing yethu ukuthi kuhambe kanjani manje, asilandeli le mlayini kakhulu, besilekelela nje ekuthenini bekwamakhona ayi-2 a-oblique. Okay, kwaba nolayini owehlayo la. Right, okwamanje asiyibambe lapho ekudwebeni i-given view lo, then kwi-video elandelayo sobe sesikhombisa ukuthi siqhubeka kanjani ne-drawing yethu. Alright, sobe sesikhombisa ukuthi siqhubeka kanjani ne-drawing yethu. Ake siyibambe lapho kwamanje, siyibambe lapho.